Wathi we kokubulala lokho. Kokubulala lokho. Okuhamba lonke izwe leli. Ngathi ke sengimxoxela ukuthi gogo ngikubhale emontweni lezi imoto engiyithengayo ezakho. Ngibhale emontweni wathi we bazothi bezobe bebulala mina. Bethi hayi ngoba yena simtholi awuthi simlaye ngaso lesisalukazana sakhathi uchoma ngaso. Ey beku nzima ugulile ugogo, egula uqale wangabona emehlweni. Ugogo benza izithebe, uzenze ngisho eseyiphumputha. Uthema eqale ngabona emehlweni kwezwela kimi, ngazama umhambisa kodokotela laba bahlinza amehlo, wafika wahlinza lodwa, ayi wasethi ayi elinye ayi akacela kayohlala ekhaya uzobona ukuthi kwenzakalani, bese eyamenza lavele lafa. Akangabe ngisakwazi ukuthi ngiqhubeke nalelo, waphumputha ngalo lelodwa. Kokuthenga unyaka odlule obube sehlala endlini lapha ngenhla, kanti ubepheka ugogo, besehlala endlini ngenhla engasaphume ngoba ubeneda aphume nje abuye selimphethe leli elahlinziwe sokubuhlungu esekhala ngekhanda ngayo yonke into. Wahlagcina sehlala ke endlini. Kwathi ke ngonyaka odlule washawa istroke. Sakwazi ukusinqoba lesokuqala ngoba wakwazi ukuthi mangigijima walapheka. Sabuya futhi samshaya salapheka, kodwa salapheka uhalf. Waqhubeka waphila esengasawazi ukucontrola kahle ke ngoba wayesebonakala ukuthi sesemlimazile. Kwase kubuye sesithathu, esesithathu esithe masibuya ke kwazanywa konke la ekhaya kuze ungathi kusesibhedlela ngoba bekushintsha nodokotela la ekhaya ngoba besingasawazi ukumhambisa ubeze umuntu osemdala. Bengivele ngifonele udokotela noma athi ubiza malini, ngithi ihambe ekhaya. Bangazi odokotela ompangeni abasuka ko private bejikijela ama invoice nje, belo bejikijela ama invoice. Ngithi hayi mangenzela ugogo kulungile. Bamzama isikhathi, bese kunesikhathi eside ke ephila phila lokhu ngisho engenalutho, imoto nje sakwazi ukumthatha, bese ngithatha nje ngithumela ufana othatha ugogo eyojova athole nje nezinto engabo drip engabe yini. Nokutheke kulonyaka eshawa istroke sesithathu, ngazama ngakho konke ukuthi ngihlenge impilo elwa ngoba ugogo belwa futhi ngaze ngasho ngathi umuntu engathi ngamfuza ngoba strong, obe strong bengazidlike kusukela ngimazi ngiseyingane, wayengazidli izinto onyama yenkunku, ukudla okuthosiwe, zonke lezo zinto bengazidli. Ubengana BP, engenalutho, ubethanda futhi ukunikana ukudla kwakhe, kanti kubi, bekukubi kakhulu. So ngazama ke, ngithe mase ngibona ukuthi hayi sange sengiyehluleka, ngaqunga isibindi ngamthatha kuwo uDecember lo ngamusa esibhedlela. Nakhona ufike wahlala 2 weeks, bamfaka amanzi, bamfaka ama-3, bamfaka zonke izinto. Basho futhi odokotela ukuthi hayi ugogo usekhulile, njengoba ugogo engasadli ngoba imihlathi bengasavuleki, angeke besakwazi ukumbhoboza bemfaka ipayipi azodla ngalo ngoba usemdala, futhi uma elokhu ehlele esibhedlela akukho okungaka azogcine esizakala ngakho. Ngambuyisa ngolwesine ngamletha ekhaya. Nami ke ngigijima, ngiyabhizi, ngiyagijima, ngihambe ngiperforma lonke izwe leli. Kuthi kona wonke ama date engangibhukhwe kona umhla ka 23 angabhukhiwe kona. Ithuba engathola ukuza ngale ekhaya lelo. Mangifika ekhaya kanti uzohambela phambi kwami. Kuthi nje ngabo 10 ntambama kungena udadewethu ongilamaya, athi, "Hayi, u-anti uthi angikucele ezansi." Ngithi mina, "Gogo akasekho." Kusho ukuthi bese ngimbuza nje, ngithi, "Ukwenze njani?" "Hayi gogo, ngathi ubambekile." Uma ngifika futhi ngithi ngiyamemeza, ngoba uma ngifika ngesonto, ngoba bengasakhulumi khulumi kahle, ngithi mina, "Uyangizwa?" Kanti ngesikhathi ngifikile wayengaphenduli. Ngithi, "Uyangizwa?" Athi, "Ngiyezwa." Ngithi, "Bayithi ukhuzani?" Uma usufika kuyena vele ubusukhuluma, bese ezwa ukuthi ubani, bese kuphendula. Ube ngasaboni. Bengitsheleke mangifika ngimfica uyaphila, ngithi ngiyamemeza, hayi akasabeli. Ngiyambona nje ukuthi ulwa nempilo yakhe, ulwa nempilo yakhe. Hayi, ngafele ngakhala, kanti vele uyahamba phambi kwami, ngiyambuka. Enye into engihlupha kakhulu ukuthi mhla ugogo ehamba ngiyozwa kanjani, ngiyobe ngikuphi kanjani, ngiyamukela kanjani lonto. Kodwa uNkulunkulu wenza icebo lokuthi ngosuku ngizosebenza ngalo uzobusa ekhaya and ugogo wakho uzohamba phambi kwakho umbuka. Kwangokokuqala ngikaze ngibona umuntu ehamba phambi kwami, kodwa ugogo ngimbonile, okuyiyona nto engiduduzile, yangibopha inyembezi ukuthi uhambe phambi kwami, ngoba mhlawumbe ngaba ngi-understand, ngoba iqiniso lithi ubesekhulile, kodwa kumina ubengakhulile ngoba.